Mighty Jesus, I greet you all in the mighty name of our living God. I greet the Holy Spirit in our midst. I greet our pastor in absentia, our apostle in absentia. Amen. I greet our guest pastors, the servants of God and the church at large, and all protocol observed. Standing before you is Yolanda Tandega Kun. Omi phambi kwenu uYolanda Kun. I am saved and I am a child of God. Ngiyumntwana kaNkulunkulu futhi ngisindisiwe. I'm no one significant. Angisiyeke umuntu ongase uthi umnikeza igama elikhulu. I've just been asked to share words of wisdom Ngike ngacelwa ke ukuthi nginike amazwi anokuhlakanipha and words of encouragement. namazwi esikhuthazo. You see, the Holy Spirit said, Umoya oyingcwele uthi kimi, even though you fit the criteria yizwa lapha ungazange uzukwazi ukungena endaweni yakho of being called a youth, ukuze uzokwazi ukubizwa ngomuntu omusha. today I'm not speaking to just young people, Namhlanje angikhulumi kuphela nabantu abasha. but I am speaking to soldiers of God. Ngikhuluma namasosha kaJehova. You see, soldiers don't wake up in the morning Amasosha wavukike ekseni and say, kuphela. today I am going to war. Athi namhlanje ngiya empini. Soldiers get called to the military base. Amasosha yiwabizwayo ezempini. And that is where they undergo a certain kind of training, Lapho bezovivinywa khona indawo where they get yokuvivinywa. taught the kind of strategies they need to use to defeat the enemy. Bafundiswe ukuthi basebenza kanjani ukunqoba isitha. They get taught the kind of armor they need to wear to defend themselves, Nezikhalika abayifakayo ukuze bezokwazi the ukuzivikela. kind of weapons they need to use to strike that specific enemy, Izikhali ekufanele ukuthi bayisebenzise ukunqoba isitha. the kind of diets they need to consume Nokudle kumele bakudle. in order to be sufficient and efficient in the enemy's territory. Amandla anele ezweni lesitha. So today, Namhlanje ke I'm not speaking to young people. angikhulumi nabantu abasha. I'm speaking to the soldiers of Ngikhuluma God. namasosha kaJehova. For as you are sitting on your chair, Ngoba uhlele esihlalweni sakho. you might think that it's by your own might and by your own Ukuthi power. amandla akho kuphela. But let me rest assure you Ake ngiqinisekise that it's by the namhlanje. Spirit of the Most Moya High God kaJehova phakeme. that you are called to the military base Usubiziwe endaweni yempi. of Eagle Mountain Prophetic Ministry, Eagle Mountain Prophetic Ministry. that you may be empowered Ukuze uzonikezwa amandla. with the tools to defeat the enemy. Azona zonke izikhali zokunqoba isitha. You see, if the brothers of Issachar were alive today, Uma abafowabo kaIsaka babekhona namhlanje. they would tell us that the end times are 5-2. Babezositshela ukuthi isikhathi sesikhona. But glory be unto God, Kodwa udumo malube kuye for He has uNkulunkulu. left us a blueprint called the Bible, Ngoba namhlanje usinikezile incwadi where the eziBhayibheli. signs are written in black and white. Ukuthi izimpawu zonke That zibhaliwe. when nation rises against nation, Ukuthi izizwe masimelana that you will zodwa. know Nizokwazi. He left us someone Ukhona sishiyele called the yena. Holy Spirit, Ukuze umoya oyingcwele. who activates our senses. Ozokwazi ukuvusa imizwa yethu. And if you have the spiritual eyes, you will notice Uma unehlo lamoya that something has uzokwazi changed in ukuthi the spiritual khona realm. okuguqukayo ezweni likamoya. I don't know when it happened. Angazi I don't know kwenzakaleni. how it happened. Angazi But kwenzeke one day I kanjani. woke up Kodwa namhlanje kuvukile. and I felt that something had Ngiyazi changed. ukuthi khona okuguqukile. I know today's title Ngiyazi ukuthi namhlanje of the conference, ukuthi the title of the conference, namhlanje ukuhlangana kwethu siphansi it says launching into the deep. kwesahluko sokuthi qhubekela ejuleni. But all I am hearing God ask Kodwa engikuzwayo uNkulunkulu ebuza is, how deep are you willing to go? ukuthi wena ufuna ukujula kangakanani. How deep are you willing to go? Wena ufuna ukujula kangakanani. For you are a chosen generation. Ngoba wena uyisizwe noma isizukulwane esikhethekile. You are a royal priesthood. Wena ubukhosi obungcwele. You are a holy nation. Wena uyisizwe esingcwele. Yet you are on assignment. Kodwa lapho usemsebenzini. So what is the assignment, you might ask? Umsebenzi muphi ungabuza.
Before I answer that question, ngingakawuphenduli lowo mbuzo let's understand the God that we serve. ake siqonde lo nkulunkulu esimkhonzayo. You see, when you are in relationship, Uma unobudlelwane the closer or the deeper the relationship, lapho ujula khona kulobo budlelwane the more is required out of you yilapho kudingeka okukhulu kuwena to maintain that relationship. ukuze uzokwazi ukumelana nalobo budlelwane. For example, if me and Sisintla Uma mina nosisintla become friends for 5 years, uma singaba bangani iminyaka the ibe closer mihlanu we are, lapho sisondelana the khona deeper our connection, lapho sijule ubudlelwano the bethu more is required yilapho kudingeka to okukhulu maintain that friendship. ukuze sokwazi ukumelana sobabili. How deep are you willing to go? Kungakanani noma kujule kangakanani la ufuna ukuya khona. The same goes for God. Kunjalo ke naNkulunkulu. The longer you are in relationship with God, Lapho uhleli kuNkulunkulu the closer you get to God, usondela kuJehova the deeper your connection with God, yilapho ujula khona uxhumana. the more is required out of you Unikwa okudingakalayo kuwena to maintain that relationship. uzokwazi ukumelana nalobo budlelwane. Now that I've painted a picture, Sekisiphendile ke isithombe I'd like us to go to the word. ngifisa siye ezwini. Ezekiel 47, Incwadi kaEzekiel 47 verse 1 to 9. isahluko noma ivesi yokuqala to 9. Is there anyone who can read in Zulu for me, please? Mighty Jesus. Oh, I believe your entering into this place shall not be the same as your exit. Mighty God. Ezekiel 47, verse 1 to 9. Incwadi kaHezekeli 47 verse 1 to 9. Wayesengibuyisela emnyango wendlu. Bheka amanzi aphuma phansi kombundu wendlu ngasempumalanga. Ngokuba ubuso bendlu babungasempumalanga. Amanzi ehla evela phansi ohlangothini lokunene lwendlu. Ngaseningizimu kwealtare. Wayesengiphumisa ngendlela yesango ngasenyakatho. Wangizungezisa ngendlela engaphandle esangweni elingaphandle elibheke endleleni yasempumalanga. Bheka kwampompoza amanzi ohlangothini lokunene. Lapho umuntu esephuma eya ngasempumalanga enomucu wokulinganisa esandleni sakhe. Walinganisa izingalo eziyinkulungwane wangidabulisa emanzini. Amanzi efinyelela emaqakaleni. Wabuye walinganisa inkulungwane wangidabulisa emanzini. Amanzi efinyelela emadolweni. Walinganisa futhi inkulungwane wangidabulisa. Amanzi efinyelela okhalweni. Wayesebuye walinganisa inkulungwane. Kwakungumfula engingenakuwudabula ngokuba amanzi ayekhulile angamanzi okuhlamba angumfula ongenakudatshulwa. Wathi kimi, ndodana yomuntu, usubonile na? Wayesengihambisa wangibuyisela osebeni lomfula. Sengibuyile bheka kwakukhona imithi eminingi kakhulu osebeni lomfula ngalapha nangalapha. Amen. May God bless the reading of his word. Amen. So I'll give you the context in English. This is a vision that Ezekiel is seeing. Umbono lona wawubonwa uEzekiel. And there is a temple Kwakhona ithempeli, that has a certain kind of water kwakhona amanzi akhona kuleli thempeli. that comes out of the back door of the temple. Ayaphuma ngemuva kwalo leli thempeli. And it says that a man measured Wathi kwakhona olinganisayo 1,000
1,000 cubits. walinganisa izinkulungwane. Now 1,000 cubits is approximately in modern day times 500 meters. Ngokwanamhlanje ke isilinganiso silingana no 500 meters. So Ezekiel found himself uHezekeli wazithola ke walking 500 meters. ehamba lolu hambo la 500 meters. And he got to a point where he realized that there was waters by his ankles. Efika lapho wabona amanzi emaqakaleni And akhe. in that position, he still had stability. Kuleyo ndawo wayekwazi He ukuma. had control of the situation. Wayekwazi ukulawula isimo. He could have turned back if he wanted to turn back. Wayekwazi ukuphindela emuva uma efuna. But the instruction was to go into the deep. Kodwa yena wayetshela ukuthi akaye ejuleni. Another 1,000 cubits, Wahamba futhi enye inkulungwane. the waters reached his knees. Afika amanzi emadolweni akhe. Another 1,000 cubits, Wahamba futhi esinye it isilinganiso. reached his waist. Afika okhalweni Now, if lakhe. anyone has been in waters, Uma ke wakwangena that's a emanzini. place where you kind of lose control, Uyabona ukuthi awukwazi ukuzilawula umanzi but ufike you still have okhalweni. stability. Kodwa lapho uyakwazi ukuma. Then it got to a place Wafika ke where the endaweni waters reached a level amanzi esefika where he endaweni had no control, engasanakwazi which is ukwalawula. called total surrender. Lapho ke yila uzinikela khona This is where ngokuphelele. a lot of people die in the Abantu ocean. abaningi bayafa ke kule And this ndawo. is where a lot of us die in Christ. Abanye bethu bayafa You kuKristu. see, Ezekiel was on a journey. uHezekeli He was on a wayesohambweni. journey to the deep. Ehambweni He came oyokujuleni. to a place of the ankles Wayefika endaweni yamaqakala. where he was aware of a relationship with Kodwa God. wayazi ngobudlelwane noJehova. And the deeper he went, Lapho ejula he khona. came to the knees. Wafika And that is emadolweni. a place of prayer. Khona indawo But yomkhuleko. still he could choose Kodwa nalapho whether he wanted to wayengakhetha pray or not. ukuthi uyakhuleka noma Because he cha. had control. Ngoba lapho I'll uyalawula. only pray when I have a problem. Ngiyakhuleka kuphela I'll uma only pray if nginenkinga. I need a job. Ngokhuleka kuphela uma ngidinga But then God umsebenzi. said, uJehova uthi go into the deep. ubeke And kujuleni. he got to a place of Wafika stability endaweni la emi where khona. now he knows Lapho azi that if I khona don't go to church, ukuthi mangigaya there's enkonzweni something that hits me. khona into I have engishayayo. control, but I'm losing it. Anginalawula noma sikhe isimo But God said, engiselayo. wait, uJehova uthi I need you to go into the deep. ngidinga ukuqhubekelile And he ejuleni. got to a place Wafika where he had endaweni no control. wangena kuyilawula He couldn't yena. cross over. Engenakwazi He had a ukuwela. total surrender. Fanele asinikele And the ngokuphelele. man said, Wathi lo muntu, Son of man, mntodana yomuntu, do you see this? uyakubona yini lokhu na? And he led him back to the beginning. Wabuyisela emuva You eqaleni. see, the temple represents the church. Ithempeli ke limele ibandla. And the kind of water that comes out is Amanzi the lawa river of aphumayo, living waters. Amanzi okuphila. It's the waters that will never run dry. Amanzi angasoze And oma. when Ezekiel looked down, Uma uHezekeli ebheka he khona, found that the waters that he had surrendered in wawabona amanzi akwazi ukuzinikela came to kuwo. a place called the Dead Sea. Wawubona amanzi noma ulwandle You see, in olufile. the Dead Sea, Uma usolwandle olufile, there is no life. ayikho impilo khona. There is no animals. Akho silwane khona. There is no vegetation. Akho sihlahla ezimila There are khona. no trees. Akho sihlahla khona. There are no fruits. Akho ney'thelo But when khona. Ezekiel looked on, uHezekeli uma ebheka, those bodies of living water, ubheka la manzi wherever ophila. they came into contact, La ehlangana they khona. brought life. They brought life. Aletha ukuphila. Because on the left, Ngoba ngalana trees ngokwesokunene, started to grow. ihlahla zaqala Somewhere zamila. there, Kukhona lapho. animals started to come back. Iy'lwane zaqala So how zahamba. deep are you willing to go? Lapho wena ufuna ukuya For dear kangakanani? child of God, Njengomntwana it is kaNkulunkulu, useless to come to church akusizi ukuze in your konzweni. 7-inch heels Uhleli ngabaqoqo and your akho. 30-inch weave Unayona yonke when you into don't have oyitholile. living waters Kodwa unawo amanzi that are ophila. inside of you. Phakathi kuwena. It is useless to come to church Akusizi ukufika in your konzweni. 3-piece suit Bona wonke amasuku when you are aqalile. not, when you are not Kodwa konke. gonna bring life into what is dead. When you're not gonna bring life into what is dead. But then you might ask, Ngazibuza what is my assignment?
ukuthi mina umsebenzi wami uyini. Oh, Bazalwane, it's simple. God has already declared it. uJehova usememezelile. For a whole week it's been written. Isonto lonke kubhaliwe Do not despise the days of your youth. ukuthi ungazibukeli phansi insuku zokusha That is when you bakho. are most influential Ngoba yilapho khona unamandla omthelelo omkhulu. amongst man Lapho ebantwini and in the spirit realm. nasezweni likamoya. But be an example to believers. Iba yisibonelo ke kubazalwane. I said this before. Ngike ngakusho lokhu phambili. In the house of God, our mothers and our sisters ukuthi omama bethu have nosisi taken bethu up the role of being intercessors. sebehambile baba banxusa. They have given up their lives to pray for the church. Sebekwazile ukunikela nje impilo ukuze Because there's an bezokhuleka. external force. Ukuze bezokwazi ukuthi lamadla Because there's an external force ngoba khona amandla that is ngaphandle. trying to shut down the voice of the church. Akwazi wafuna ucima izwi lebandla. Our fathers and our elderly brothers Bonke baba bethu are nabadala lifting up the ark of the covenant. bayakwazi ukuphakamisa umphogolo Some of them are wesivumelwano. protocols in the house. Abanye babo bama-protocol ekwemkadleni. Others are tasked with relocating places Abanye bahambela indawo. that we can expand Kodwa the ukuze kingdom. sizokwazi ukuthi sadise umbuso. Our spiritual fathers and mothers Obaba bethu bakamoya who nomama worship God in truth and in spirit, abakhonza uNkulunkulu ngomoya who wakhe. preach the undiluted gospel, Abashumayela izwi are trying to likaJehova. raise up sons and daughters Azama ukuvusa amadodana who will carry on namadodakazi. the work Azokwazi ukuqhubeka even if nomsebenzi. God calls them home. Nanoma uJehova babizele Everyone ekhaya. has an assignment. Wonke umuntu unomsebenzi kule ndawo. What is yours? Wena umuphi wakho umsebenzi? God has written it. uJehova ukubhalile. Be an example to all believers Iba yisibonelo kubona bonke abazalwane. in word, Ngezwi, in conduct, nangezenzo, in love, nangothando, in faith, nangokholo, and in purity. nangokuhlanzeka. And you might ask me why. Ngangibuza ukuthi kungani. You see, people on the outside, Abantu ngaphandle when they look at Eagle Mountain Prophetic Ministries, uma belibona leli bandla, it looks like it's stagnant. kungathi noma kulime ndawonye, It looks like it's not moving forward or ngathi backwards. aliphambili aliye emuva. But if you have the spiritual eyes, Kodwa uma unehlo lamoya, you'll realize that this church uzobona ukuthi leli has bandla taken off the runway. likwambile ngendawo And yona. like eagles, we are soaring. Iyakwazi manje ukuthi liphakame. And where are we soaring to? Siphakama siyaphika There are manje. people in hospitals Kunabantu that are on ezibhedlela their deathbed. bayafa Some nabekhona. suffer from cancers Abanye banomdlavuza. that you could never imagine. Kodwa ngeke usukwazi But when they ucabanga come into contact ukuthi uma sihlangana with the nabo, living waters sihlangana namanzi that come okuphila, out of you, aphuma because you kuwena. are an Ngoba example wena to uyisibonelo. all believers, Bonela bona bonke you will find abazalwane. that life Uzoba comes nokuphila. back Ukuphila into the kuyabuya. Dead Sea. Kubantu noma kulwandle olufile. There is a shift that has taken place. Khona uguquko olwenzakalayo. I hear you. Ngiyanizwa You want to launch into the deep. ukuthi ngifuna ukuqhubekela ekujuleni. But God keeps asking me, Kodwa uJehova uloke how ngibuza. deep are you willing to Ngifuna go? ukujula For kangakanani. when you draw closer to me, Ngoba uma I nisondela as your kimi, God will draw closer to you. mina ngizosondela kini. How deep are Ufuna ukujula you willing to go? kangakanani. Some might ask, Abanye bangabuza, but I fell from Christ. I fell from Christ. ukuthi ngiwile kuKristu. So did David, NoDavide wawa, but he never gave up. kodwa akazange alahla ithawula. Some might say, I'm broken and I'm bruised. Abanye bangasho ukuthi ngiphukile futhi ngilimele. So was Jacob, NoJakobe naye. but he continued to hold on to. Kodwa waqhubeka wabambelela. Because in this God that we serve, Ngoba kulo Jehova there is a simkhonzayo. certain type of water Kukhona amanzi owatholayo. where God will allow you Ukuthi wona to azokuvumela. be aware of Him but be in control. Ukuthi ungakwazi ukulawula. But there shall come a place and a time Kodwa kuzofika indawo where God says total surrender. isikhathi la uNkulunkulu ethi sinikele ngokuphelele.
And Ezekiel uHezekeli was not walking alone. wayengahambi yedwa Because the Bible says ngoba the man. iBhayibheli lithi indoda. And if you read the earlier chapters, Uma ufunda lamanye izahluko it keeps saying the Lord said. liphinde lithi uNkulunkulu So wathi. I believe. So mina ngiyakholwa And I know that the person journeying futhi ngiyazi umuntu ohambayo with Ezekiel ohamba noHezekeli must have been noHezekeli God himself. kwakuNkulunkulu uqobo lwakhe. The journey is long and narrow. Uhambo lude futhi luuncingo. You're going to lose friends. Kukhona abangani abazosuka You're going kuwe. to lose family. Kukhona umndeni ozosuka kuwe. You're going to get broken. Khona la uzophungwa You're going to khona. bleed. Khona la uzokopha You're going to khona. feel like you don't want this no more. Khona la uzozwa ngathi awufuni. But you are a soldier. Kodwa wena You uyisosha. don't choose your battles. Ngoba wena God uyemini. chooses them for you. AwuJehova ukhetha limbi. Launch into the deep. Qhubekela ejuleni. But I want you to ask yourself today, Ngifuna uzibuze namhlanje. how deep are you willing to? Ufuna ukujula kangakanani? Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Singamanje ngeenyawo zethu bazana egameni likaJesu Kristu waseNazaretha umfeli wethu. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Bazana ngifuna samukele umpostoli phakathi kwethu egameni likaJesu. Hallelujah. Umbuzo umile ukuthi how deep are you willing to go? Hallelujah. Engathi nje singathi masiphuma igcwala uyibuza nasekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela mfundisi undabandaba uze ngaphambili egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sime nje ngenyawo zethu ngesahlabelela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ayibo hallelujah. Ngicela ukuzi izandla zabantu abasha bakithi inkosi yami intambama. Hallelujah. Ngicela ukuzi umsindo omkhulu. Hallelujah. Hayi mncane umsindo mncane. Mkhwenyana ubafakela isound ngathi iyaphezulu. Hallelujah. Shout Jesus. Shout Jesus. Asithathe ithuba sibingelele bonke abazana bakhona phakathi kwale ndawo egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Sinabe sahlala phansi bazalwane sokonakele kakhulu siyezwini lenkosi manje hayi konakele bazalwane sizodla manje kuzokonakala kakhulu manje bazalwane hayi kodwa abantu abasha bakhona yini. Are you ready for the word of God? Are you ready? Bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi sinendoda kaNkulunkulu phakathi kwethu. Ngicela ningisize nami ngasamoshi isikhathi simamukele eza ngaphambili. Ngicela nimsize nimphathele iBhayibheli namanzi akhe. Ngicela samukele the man of God, Apostle Kunene. Shaya izandla sililize shaya makhwele ngizwe isound ngapha. Ngicela ukuzwa umliliso. Siyabonga Baba.
Siyabonga, siyabonga. Singamshayela uJesu izandla enkulu egameni likaJesu. We may be seated in the presence of the Lord. Second book of Samuel, chapter number 9. Incwadi kaSamuel wesibili chapter 9 Verse number 3. iverse eyesithathu. Yes. Second Samuel chapter 9 verses 3. Yes. Inkosi yayisithi akusekho endlini kaSawule noyedwa engingamenzela umusa kaNkuluNkulu na. Usiba wathi enkosini uJonathani usenendodana elunyongo ngezinyawo. Yathi inkosi kuye iphi na. Usiba wathi enkosini bheka isendlini kaMakiri indodana kaAmiyeli eLodebari. Sicela usithandaze mama. Pray for us, yes. Lord Jesus, we pray for this word that we are about to receive. We pray for this word that we've just received, that we've just read. Nkulunkulu ngiyacela ukuthi ubukhosi bakho behlele kule ndawo. Nkulunkulu ngiyacela ipresence yakho kube yona that leads us as we are about to launch into the deep. Nkulunkulu kuba wena osiholayo khona konke esikwenzayo. Nkulunkulu ngiyacela ukuthi kuba wena Nkulunkulu osivikelayo, kuba wena Nkulunkulu wehlisa umlilo wakho ngaso lesi sikhathi. Umlilo wakho Nkulunkulu that is a consuming fire. Umlilo wakho Nkulunkulu that is going to come down from heaven. Umlilo wakho Nkulunkulu that will lick up the waters of the altar. Umlilo wakho that will lick up or consume the entire sacrifice, our bodies as a living sacrifice. Ngiyacela Nkulunkulu ukuthi ube nathi uvule indlebe zethu zakamoya silizwe izwi lakho namhlanje. I pray this in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Sithathe wasibingelela kakhulu umpostoli Shabalala egameni likaJesu. We take this opportunity to greet the Apostle Shabalala. Siyakuhlonipha kakhulu ubuholi bakhe egameni likaJesu. We respect and honor his leadership in the mighty name of Jesus Christ. Siyabingelela kakhulu i-leadership ye-youth We egameni also greet the likaJesu. leadership and the youth in the mighty name of Jesus. Naze nahlela into enamandla ngendlela emangalisayo. You have planned something that is very powerful. Sihloniphe kakhulu uchairperson we-youth. We also like to honor the chairperson of the youth. Sihloniphe kakhulu ngapho Ntombela egameni likaJesu umphathi wami. Amen. And Untombela by my side. Amen. Sihloniphe kakhulu Sister Yolanda. And we also like to honor Sister Yolanda. What a powerful word. Laze lanamandla izwi lakho. Sekuwenza nje lapha kuthina ngoba nathi sinikeziwe ithuba but nje sesidlile sasutha. Amen. Sekuthi ngeke silibonge ithuba sesinikeziwe lona phakathi kwethu egameni likaJesu. Sibingele omama obaba wonke umuntu omusha okhona siyabingela kakhulu egameni likaJesu. We greet the entire congregation in the mighty name of Jesus Christ. Abashuthayo abasidlalelayo worship team ecula kahle ngathi icula ku TV ama ushers. Amen. Amen. Bathandekayo. Ngicela wonke umuntu ola azizwele baba ngiyakubingelela egameni likaJesu. Amen. Ngicela wonke umuntu ola Nkosi yami azizwele ebingelelekile ngegama likaJesu. Amen. Amen. Esikhundleni onaso nje sesontweni sekhaya kunalabo abantu kuthiwa nje akuphakwa bengakafiki. Antwala ekhaya kuthiwa nje akuphakwe engafikile. Uyena oshinyama ukuthi le iyakubani ngikubingela khona lapho. Amen. Angihambe ngedwa bathandekayo ngihamba nomfundisi uMbatha I'm not alone. I'm with Pastor Mbata. egameni
likajesu mhlobo wami. In the mighty name of Jesus Christ. Ngizozama ukuba mfishane kakhulu vele imino yakude kunani nonke la okwamanje. Amen. But ngizozama ukuba mfishane egameni likajesu bathi Ntombela mfethu egameni. Nginibengele worship team. Kumele ngiyingcengele phela kunina. Amen. So Ntombela lo ngangisapochasha sotholana empangeni. Amen. Kuneculo lasenhlizweni yami nje kulezi insuku egameni likajesu. There's a song that is in my heart in these days. Cela Ntombela uthi gqi ngokusheshsha ngoba ngiyaphuthuma manje ngishakhava isikhathi. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have a victory. In the name of Jesus. In the name. Worshippers, I have a victory. In the name, wow. In the name. I heard Rachel Mpostoli Zandla egameni likajesu sangena. Wow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have a victory. When I call, in the name of Jesus. no. Can stand. Oh,
Engizibandla victory I have. Naze ndacula kamnandi. Victory, victory, victory I have. Victory, victory I have. According to victory, victory, victory I have. Victory, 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 victory I have. Victory, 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 akhona bangazoqeda la endlini. Awuthi chum chum. Awunikhona ukuthi abantu abasha. Khona abasha. Stand up, soldiers. 1, 2, Irana. Awuthina. 1, 2, Irana. Ayishayela uJesu izandla abathandekayo. Ayishayela uJesu izandla. Praise the Lord. Bamba njiva, bamba ntombela. Bamba ntombela. I have a victory, I have. Ashayela uJesu izandla bese sihlala phansi. Singahlala phansi bathandekayo. Asihloniphe kakhulu the angel of the house. We give honor kwingelosi yalomuzi Sikhona phakathi kwethu who is umpostoli. now in our midst, our apostle. We respect you mpostoli kakhulu Siyakuhlonipha kakhulu and siyayilandela iministry yakho on Facebook. and we follow your ministry on Facebook. Siyaphila. We receive life Njalo masikulalele every time we listen to you. asiqede ukulalela ushintsho lungekho empilweni The zethu. word does not end without any change in our lives. Siyambonga uNkulunkulu ngawe mpostoli We give thanks to God by you ukuthi uyisitsha sasembusweni that you are a vessel of his kingdom, not eIkli nje kuphela not just at Eagle Mountain, but emzimbeni kaNkulunkulu uwonke. but in the entirety of the body of Christ. Inkulu impact oyenzayo There is a empilweni great impact that you do in our lives. even zethu singekho la. Even our lives were in our absence from here. Sibuka on social media. We only watch you on social media. Let us celebrate our Father egameni lika Jesu simele ngezinyawo and give honor when honor is due. Shame. Again asibonge bathandekayo angiyabingela uTolika wami bathandekayo. Wow, amen. Uzosebenza kanzima ke namhlanje ngoba uzoshatha isiZulu asise singesini. Mina ngisiyele umshumayeli wesingisi.
ngagcina ngakusho ke ngifuna ukusho ngawa ngibalekela isingisi amen kunamagama esingisi angixakayo omunye wagcina ethi di amen so siyabonga kakhulu ke bathandekayo ngifuna sishumayeleni kafushane egameni lika Jesu I want us to speak shortly in the name of Jesus. itheme ithi siqhubekela ekujuleni The theme is launching into the deep. ikhona bathandekayo Amen. udadewethu sengenzele kwabalula kakhulu uYolanda amen Yolanda has made everything very easy for me. ngizovela ngibe ngumshumayeli nje yihlathi ngempela namhlanje bese siyahamba Amen. but kukhona into eyodwa engifuna ukuyicacisa I want to clarify one thing. andoba sithandaze ukuthi ukuqhubekela ekujuleni To launch into the deep, kwenza ukuthi ukwazi ukumqonda it makes you to be able to understand God. ukuqhubekela ekujuleni kwenza ukuthi uthole izinto obungazazi ngaye To launch into the deep, you find what you didn't know about him. uma ngabe ufunda uyathola ukuthi even ingelosi ezulwini usuku nosuku zimbuleleka into entsha ngaye When you read, you know that the angels are revealed something new every single day. so uma ngabe umuntu omusha So as a young person, usuku nosuku each and every single day, udinga ukuthi uqhubekele ekujuleni you need to launch further into the deep ukuze uzokwazi ukumazi in kangcono order to know him well. ngoba kuyingozi ukuhamba naye It is dangerous to walk with him, kodwa ungamazi but to not know him, kangcono to not know him efficiently. kukhona umehluko phakathi kokuba umzalwane There's a difference between being a churchgoer bese kuba khona umehluko phakathi komuntu ongumfundi and to kaJesu be a disciple of Christ. uma ngabe ungumfundi kaJesu kunezinto oyiqondayo umzalwane ordinary ongeke azayiqonda A disciple understands what a brethren can never understand. so ngithi mina ukuze umazi kangcono In order for you to know him well, qhubekele you ekujuleni must launch into the deep. ukumazi kangcono To know him better, akusikhona mntakambatha ukuthola ofish it is not about getting the fish kuphela only. but ukumazi kangcono To know him better, ukuthi uthi usuthandazile when you have prayed wazile ukudla and you have fasted food wafunda ibhayibheli and you have read your Bible wanikela and you have given your offering wangalove esontweni and you have not missed any church days, uthi uma usuthandazela ucela into ethile when you pray for something angakwenzeli and he does not give you what you pray kodwa for, ungayeki ukuza but you do not enkonzweni stop coming to church, yini eyenza lokho what makes such a thing to happen? ngoba usuku nosuku It is because you have known him. usuku nosuku Every single day, wena uqhubekele you ekujuleni are launching into the deep. ngalesikhathi uqhubekele ekujuleni As you launch into the deep, kunezinto ozitholayo there are things that you ngaye receive about him. abantu abangayanga ekujuleni Others who have not gone into the ongeke deep, beze that bezazi they shall ngaye never know about him. ukuthi That kuyenzeka it shall happen. kuvale yena That this one he may close. futhi And it kuyenzeka shall also happen. kuvule yena That he will open the door. kuyenzeka Shall also happen. sithandaza umthandazo We wodwa can pray all the same sikhonza prayer. ugcobeni olulodwa And worship under the same abaphendula abanye prayer. He may answer to others. wena He will engakuphenduli not answer to you. kodwa ungayeki Do not stop ukuthandaza praying. yini eyenza lokho What makes such a thing? ingoba uyamazi Because you kangcono know him better. ney'ndlela zakho You uyazazi know his kangcono ways as well. njalo unkulunkulu kwesinye isikhathi At all times when God, uma ngabe efuna ukwenza he wants to do something, sometimes kuba sengathi it's akenzi as if he is not doing kanti anything. ufuna ukwenza okungcono Whereas he wants to do what is enye into ngonkulunkulu one thing about God. uma ngabe usumazi You kangcono know him a little bit. uyathola ukuthi You will know
ezinye izinto uyivala ngamabomo ngoba enzela ukuthi mhla evula kubonakala ukuthi kuvule bani kuthi angimemezele namhlanje ukuthi yayilalela nobe ngangaphendula namhlanje kodwa qhubekele kujuleni kuthi angithanda ngikhuluma nomuntu namhlanje ukuthi noma ngangenza kodwa ungayiyeki ngoba usumazi kangcono abantu abamazi kangcono uthi noma evala isibeletho sabo kungaqhumi lutho kodwa bengayeki ukukhuphuka leshilo ngoba bamazi kangcono uthi evalile isibeletho sabo kungekho nto eqhumayo bengabathola abantwana uma kukhuphuka abanye bayonikela eshilo bekhuphuka nabantwana babo beyombonga uNkulunkulu kodwa nongenangane ekhuphuke naye ayombonga uNkulunkulu kungekho umntwana why ukhuphuka ngoba ngiyamazi futhi ngimazi kangcono ngoba usuku nosuku Every single day, I launch further. lokushumayela ngihambe funa ukukhuluma ngento ethi icebo likaNkulunkulu The plan of God liyakwazi ukugcina will keep you labanye befa khona where others will perish, kodwa wena uphile but you will live. ugcinwe yicebo You will be kept by His plan, likaNkulunkulu the plan of God. ngeke ngisayichaza yonke le ndaba ngicela ukuvela ngiyishaye nge-straight As I go straight to the point, ukuthi la sifuna khona uDavide where we are reading David, uyabuza umbuzo ngeke ngisayichaza kujuleni kwayo bengizoyichaza he is asking a simple question. uthi ukhona yini He says, is there anyone? oyedwa Is there just one? oyedwa nje Just one engingamenzela umusa who I can show mercy to? ngenxa kaJonathan But for the sake of Jonathan, lalela-ke lophendulayo uthi the one who answers says, ukhona he is there, uthi kodwa ulunyonga but he is lame. ngezinyawo He is lame in his legs. uthi angithi namhlanje kukhona umusa kaNkulunkulu oqashula ama-boundaries Today there's a grace of God that will break through boundaries. mabethi ukhona When they are saying he is there, unyonga he is lame. ungaze ubagxele You can even, isizathu esenza ukuthi bamchaze the reason for them to explain him. uDavide wayeyile nkosi engazwani nabantu abazinxili David did not want people who so were manje disabled, uma ngabe bemchaza bathi ukhona kodwa le nhlobo ngayifuni but they explain him and they say that he has a disease. uDavide wayebabulala abantu abayizinyoka David used to kill those who were disabled. kodwa manje But today, bachaza ukuthi ukhona they are now describing that kodwa he's ulolu there. uhlobo wena But Davide he's the type that David olubulalayo you kill this type of person. ilolu uhlobo wena Davide ongalidingi Person you do not want. washo ukuthi And then, noma uDavide engamdingi even if David doesn't need uMephibosheth Mephibosheth, kodwa umusa but the kaNkulunkulu grace of God, uma ngabe sekushaya isikhathi sawo when your time has come, uqashula it imigoqo will break all uma ngabe boundaries. sekufika isikhathi somusa The time for grace arrives. ungena la ungaqualify It khona will come in when you do not lalela qualify. ke ngutshele Listen, let me tell you. uMephibosheth lesikhuluma ngaye Mephibosheth that we speak igama of, lakhe langempela his real name kwakuMeribhari was Menabai. lithi iBhayibheli ngelinye ilanga And the Bible says one kwathi day, kusempini as they were at war, uMephibosheth wayena 5 Mephibosheth years was 5 years old. ephethwe unene He wakhe was carried by his nanny angabe kusempini because it was at war. lithi The iBhayibheli wawa Bible says he fell. ngephutha By uMephibosheth mistake he fell. walimala And he was injured. wayengazalwanga elunyonga And that was a born kodwa lame. walimala He kusempini was injured during war. wagcina waphenduka unyonga And therefore
before he became uma ngabe lame, phambi when kunyonga he became lame, wathathwa and he was taken, wayiswa and Lodipar. he was taken to Lodabar. Yini Lodipar? What is Lodabar? iLodipar indawo Lodabar is a place, a eyayinyanyisa. place that was disgusting. iLodipar indawo Lodabar was a place, okwangahlali bantu khona a abaright. place where people were Uma not. umfunda kahle uyathola ukuthi People will live there. When I read, lapha eLodipar I find that Lodabar, wayehlala khona la where he was staying, elethela ukudla khona la every place he was able to eyichamela khona la at that very place, that eshawu number 2 khona la everything he did kwakuyindawo eyayinyanyisa ngendlela was emangalisayo. a despicable place. Mawufunda futhi ngeLodipar And when I read about uyathola ukuthi it, kwakuyindawo was a place, la khona noma ungatshela noma ngabe yini even if you were told, ayikhona ukuqhuma. nothing was, Kwakuyindawo engamilisi lutho it was nothing was noma wrong ungatshala with Lodabar. isipinashi Even if you were to asikwazi ukuqhuma. sow spinach, And nothing was Lodabar. wrong. And Lodabar, Mephibosheth Mephibosheth, yini egcine Lodipar? what keeps you in Ugcinwe Lodabar? yicebo. It is the plan of God. Mephibosheth Mephibosheth, la kungamili lutho khona where nothing will grow. wondliwa yini? What is it that keeps you? Wondliwa yicebo. It is the plan of Uthi God. angimemezele That make declare ukuthi today abantu becebo that to those who are of the abadingi plan, ngisho ama-sponsors. don't need any Abantu sponsor. becebo Those who are of the plan, abadingi indawo eqhumisa kangcono. everyone to make Abantu it known that becebo those of the plan abadingi isonto elingcono. grow anything that is better. Kodwa abantu becebo Those of the plan bondliwa are yicebo. kept by the Uthi plan. angimemezele We namhlanje declare today ukuthi icebo that the plan liyakwazi ukukunakekela. will keep you. Ngana usebenzi wena kodwa ulala ungahlile. That you will not sleep. Ngana usebenzi wena And though you do not ngani work, nakho ugqokile umuhle. that you will not Ugqokiswe yini? Why is it that you will rest? Yicebo. It is the plan of Abantu God. becebo To those who are of the plan, nabantu abamazi kangcono uNkulunkulu those wabo who know God bathi better, ngisho beseLodipar even if they're in kodwa Lodabar, baqhubeke but they continue. bathi ngiyamethemba wafe And they say, eCalvary. "I trust the one who Yini died eyenza for me." ukuthi Why do they noma say? useLodipar Because they're in kodwa Lodabar, ungayishintshi itopic but they don't change their ingenxa topic. yokuthi ngiyamazi Because I know, ngimazi kangcono. I know him better. Yebo uke wayisukumisa ishosha. Yes, I may not see Yebo uke them. wayivula impuputhe. Yes, even though I Kodwa may abantu see them, becebo but because of the plan, ba-understand into yokuthi they understand what akukwazi ukuvula impuputhe amehlo they can open engekho their eyes. beyipuputhe. But are those who Kufanele uhlupheke wena ukuze sikwazi ukuthola uNkulunkulu okwazi ukondla intandane. Icebo lenza ukuthi apostoli kuthi ku raise ama funds isonto uthola ukuthi le run out of ama funds. the plan will Imali make the azikho. funds run out in the church. Uche wakhalculate ama members esonto asebenzayo ubone ukuthi ngeke kwenzeke. Kodwa icebo But for the plan, livele lithinta umuntu nje the plan will touch one person ongakhonzi ngisho la who does not even worship in this place. ubonakala izinto zenzeka And things will start to happen ngenxa yecebo. because of the plan. Omunye umuntu uyayibuza ukuthi Others may ask themselves, why laba bantu bengagive up? why do not these people not give up? Ingenxa yokuthi It is amazi because kangcono they uNkulunkulu know wabo. him better. Sometimes bathandekayo uNkulunkulu ukumazi kangcono awumazi ngokuthi akunike okucelile. At times you know God better, not because he's given you what you Kodwa want. indlela noma the highest level Izinga noma eliphezulu kunako konke, lokumazi uNkulunkulu that you may know God. ula khona ucela That is where you ask, akakuniki and he does not give you, ula umazi khona kangcono. because you will once you know him Yikho better. mayibhala obhalayo uthi noma ngihambe esigodini sasonzile okufa David even says, even if I may walk uthi through the, angesabi lutho
I will not fear no evil. akakwazi ukubhala into engadlulanga kuyo He cannot write what he has not experienced. uyibonile ngena ethunzini He lokufa saw himself going through the valley of the shadow abebhala of death. uDavide ngelinye ilanga And he writes again on one uthi day. hey wena Jehova kanti ungubani And he says, who are you, O God? nasendaweni yabafileyo Even in the dead or the places of the dead, uficelane khona you will find me there. asimazi kangcono emakhekheni kuphela Because we don't know him better in the good times. asimazi kangcono makumnandi It's kuphela not only in the good times that we know kodwa him simazi better. kangcono isimo singafuni Only at times or even at times when simazi things are going well. kangcono sithe siyarejista sarejectwa Even when we are rejected, we know simazi him better. kangcono ufundeka nzima Even when you studied hard wangawuthola umsebenzi and not found a job, phela iminyaka emithathu for 3 years not finding a kodwa job, ulokhu uqhubekile but you nje continue on. uthi wena Jehova ungumalusi wami You Jehovah are my hayi ngoba shepherd. nginikile Not because he has given kodwa you, umazi but kangcono because you know him better. abamazi kangcono Those uNkulunkulu who wabo know him better. noma besehlane kukhala inyoni Even in the desert, bafale badumise khona lapho they praise him even ngelinye there. ilanga uDavide And one day, uke David, wathi esehlane he elusile was in the desert. wahlangana nebhere He came across a bear. wahlangana nengonyama Came across a young lion. wayibamba And wayithwengula he tore that lion uma ngabe apart. sephumba And after that efica incident, uGoliathi Goliath came before him. bamangaza ukuthi lo mfana And omncane they were kangaka amazed at this young boy okhuluma nesiqhwaga esikhulu who can kangaka stand before such a uyabuza giant. uthi uyokwenzelwa ntoni And how will oyoshaya lo mfilisti ongasokile he bayamangala They were amazed. ukuthi lo mfana omncane kangaka Young boy. uzomenze njani lo muntu oyisiqhwaga kangaka kanti abazi ukuthi uDavide usemazi kangcono uNkulunkulu wakhe akamfundanga kubo kodwa umfunde yedwa ehlane uNkulunkulu kuze simazi kangcono asimfundi la kumnandi khona launch into the deep Singene kujuleni. akafundwa kumnandi fundwa kunzima. You learn about him through difficult times. I'm about to pray. Sengizokhuleka. Ngixoshiwe lapha emsebenzini I've been dismissed from work. 2 weeks back. Mangabe ngixoshwa When I was dismissed, lapha engisebenza khona where I worked, ngilapha ka check a lot. I was at Take-A-Lot. Lapha check a lot usebenza ngemoto yakho, petrol wakho, yonke equipment osebenza ngayo eyakho. You supply everything that you will use to work with. Petrol ukhuphuke kwaze kwaba ka charge. Petrol came, or prices of petrol went up 3 Kodwa times. imali kuthina yangakhushulwa But isala. our salaries did not go up. Uma ngibuza ngibhala egroupini impostoli When I wrote into the group ngithi apostles, nathula kangaka. I asked them, why are they so quiet? Petrol usukhuphuke kwaze kwaba ka charge. When the price of petrol has gone up Kodwa 3 nina times, anikhuphuli imali yethu. but you are not raising our salaries. Bafele bangiziba. And they ignored me. Ngathi ngiyavuka ngakusasa ekseni. When I woke up the next day, Ngizoklokha ngizosebenza as I came into work, njengenjwayelo. as per usual, Uma ngithi ngiyayibuka ngikho online. Bese ngiyabhala. I found I was offline and I wrote. Ngibhala manager. And I wrote to the manager. Ngithi mphathi nakho ngingekho online. I Kwenze notified njani? him that I wasn't online. Bese evele ethi umphathi And the manager said to me, icontract yakhe terminatiwe. your contract has been terminated. Uzoyithola khona manje email eshoyo. You will find your email Ukuthi immediately. awusasebenzi. That will tell you or notify you that you are no Take longer a lot. employed. And Take-A-Lot. Lokhu ngafika ka check a lot. Ever since I arrived at Take-A-Lot, Ngaze ngithole ngisho warning I've eyodwa. never received even one warning. Ngaze ngize ngidle ngisho imali yasemsebenzini. I have never even spent the Bafele money bangishaya for them. ngodismissal. And they gave me a dismissal. Osheshayo kungekho into embi engiyenzile. Immediate dismissal without any evil I've Ngahamba done. ngasukuma ngazama ukulwa. I tried to fight them. Ngaze ngadriver ngaya ngisho eBhalithi ema-ofisini amakhulu. I drove to Belito in their great or big offices. Ngahamba ngaya kwaLukho, isiLukho olakho khona lokho.
ngafaka i-complaint yami I raised my complaint with them. bathe besadila nayo And i-complaint yami as they were looking at my complaint, ngakhunjuzwa unkulunkulu I was reminded by God ukuthi hey my son that Dodana Yami, kakade nje as it is now, awukazi uphile wena ngesalari you have never lived by uke salary. waphila isalari ingekho You have lived without a wathi salary. unkulunkulu kimi ungalwi Said nabo to me, don't fight them. bayiyeke Leave them be. kukhona into engifuna ukuyiveza I kuwe want to show something to you. yiveze nakubantu I want to show people ngoba kwesinye something. isikhathi icebo At likankulunkulu times the plan of God liyakufaka engxakini will put you in kanti trouble. unkulunkulu khona into afuna ukuyivezela God abantu wants ngawe to show people something wathi to you. unkulunkulu hey my son And God said, Dodana Yami, uzophila you kangcono will live even kusukela better. manje From now onwards, nangesikhathi kade usebenza from the time you were ngafike working, ngathi yekani ningabe nisalwa nabo and I said, I want to sengi-right I izulu am now fine. selikhulume nami ukuthi angibaxolele Heavens have spoken to me to wonke forgive umuntu them. emsebenzini ubenenzondo ebazonda One from work and hated them. nabaxoxo kholigi And I collected all my ngathi colleagues. lalela bafowethu I said, stop fighting. sengibathethelela I abangiboshile have forgiven those who dismissed me. angisenendaba I nabo don't care about them yini eyenza anymore. ngibathethelele What is it that makes me forgive ingenxa them? yokuthi ngiyamazi Because I know. angimazi ngoba nginika umsebenzi And because of my job. angimazi ngoba nginika Not ipromotion him because of my kodwa promotion. ngimazi ngoba izinto zike Not zabheda him because of things coming kodwa from him. ngambona ebamba isandla I sami saw him holding my ngiyazi ngoba uma kuphela inyanga ayikho isalari ezongena salary coming kodwa in. ngiyambona ebamba isandla I see sami him holding my hand. ngiyambona I engiphilisa see him giving me webathandekayo life. ungamyeki unkulunkulu Don't leave God. ungakhathazeki Don't be troubled. okwakho kukodwa Yours is for one launch thing. launch Begela. into the deep Begela, Julie. okwakho kukodwa nje There's just one thing. launch Begela. launch Begela. ngiyazi umsebenzi awuwutholi If you don't find ngiyazi your job, izinto ziyabheda how things are ngiyazi bad, isimo sihambi kahle ekhaya how things are not well. awulali ebusuku ukhathazekile Sleep at night. ngizokunikeza ukuphumula namhlanje They're giving you rest. launch Begela. into the deep Begela, Julie. ula uzomazi khona That's why you will know ukuthi him. noma ngisehlane Even when they go in wena the jehova ukhona However you are there. kwathi angimemezela into ethi Yeah, I want to declare icebo lakhe his plan. alinakufinshwa Plan shall not be hidden. ngempilo yakho Imagine. lokhu athe uzoba yikho Wherever his son shall uzoba be, yikho he will be. noma uselodi pharo kamanje Even if you may be a bathi doctor, siyeza the isikhathi time is coming. la khona umusa And the grace of kankulunkulu grace uzokulokhetha of God will locate kwathi you. angimemezele And today may I awudingi declare, ngisho ukuwugwazela you umsebenzi don't need to apply for bathi the job. iyodwa into oyidingayo Whatever it is you need. launch Beggar. angithandaze kude empangeni uphi umhlobo onjengo Jesu akakho qha yena bona uNkulunkulu eqashula ngisho izifo I see God breaking even all the illnesses. yiswa kune force There's a force I feel. njengoba ngikhuluma kunabantu abagulelwa emakhaya As I speak, some of you have sick relatives. ukufa kuyangiyizwa la kukhona Death will hear me where it is. ukugedela abantu It is now setting people loose ngenxa yokuthi
sizolontsha. Because thina sizoqhubekela. Lalelani bathandekayo. Listen, angithandaza. saints. Ungabe usayibheka le meko obhekene nayo. Don't look at your problem any Athi longer. launch. Qhubekela wena. Into the deep. Qhubekela kujuleni. Lamgcini icebo. Because the plan will keep you. uMephibosheth. Mephibosheth had kept him. Limgcine sendaweni la kungamili lutho khona. It kept him in a place where nothing Kodwa grows. survive. But he survived in that place. Angithandaza ngento ethi I pray today, I pray. uDavid wayengayifuni ingxili. David did not want those who were Kodwa disabled. washaya isikhathi sokuthi But for the one thing, noma engayifuni ingxili. that even if he does not want the Kodwa disabled, umusa kaNkulunkulu but the grace of God, usulocate isinxili. when he locates the Uthi angithi disabled, mina ekhaya kini ngiyazi ukuthi akekho oke waphumelela. I know at home no one is ever Akekho oke wagqoka successful. ijazi wagraduate. No one has ever graduated Akekho at oke your home. wasebenza umsebenzi permanent. No one has ever worked a permanent Lento post. into yakini. That is your family heritage. Ngiyaziphinda-phinda. But today it But repeats itself. namhlanje kukhona umusa Today there is a grace oqashula ama-boundaries. that will break through the boundaries. Angithandaze. Enye into ngomusa mntakambatha. Mangabe usufikile, When grace comes upon you, mangabe umusa usufikile. Ngicela ngibolekane lo yabhoya omncane ngithandaze naye. Ey angazi noma uzovuma. Kodwa mletheni, cela ngiletheni lo yamuntu. Khona into engifuna ukuyichaza ngomusa bese siyahlukana siyathandaza. Khumbula iLodebar Bar ngithe indawo enyanyisayo. I said Lodebar was this despicable place. Indawo la kungena chamber khona. It was a place that was hopeless. Woza phana. Akuze nangu lo mzalwane woza phana. Siyathandaza manje. We are praying now. Now umusa umusa ungena la ngisho abantu bakini ozalwa nabo angeke bengene khona mawusukhona. Grace will go into places even your relatives cannot go into. Umusa ungena la khona abantu abafaka khona imfonyo mabengena. People will put face masks when they go into that place. Kodwa umusa mawusofikile ufika ungena. But when grace arrives, it will break the barrier. Lalelani lana ke nanto engifuna ukukhuluma ngomusa. This is what I want to say about grace. uMephibosheth walandwa elanda endaweni enyanyisayo endaweni enukayo. Mephibosheth was fetched from a despicable place. Basho ukuthi sekushaye isikhathi sakhe somusa. His time for grace had arrived. For so many years. Iminyaka yayimningi kakhulu. uMephibosheth kade ezenzela yona khona yonke into la. Mephibosheth couldn't do anything for himself Uyacabanga here. ukuthi kwakunuka kangakanani. You can imagine what stink was there. Kodwa umusa ngena la emhlane boy ukuze ungangisindi kakhulu. Ngena emhlane bona. Kodwa mfake lapha emhlane. We are praying now. Beletha sengathi ubeletha kubaba wakho bona umkhululeke. Kodwa umusa kaNkulunkulu wangena la abantu abangeke bese bengene khona. But grace entered into a place where people could never enter. Angikhumbuli ukukhulunywa ukuthi wafike waphishwa. I don't remember them saying what they did to him. Wathathwa enjalo. He was taken as he was. Lalelani, ake ngithule umusa kaNkulunkulu bathandekayo. Today, let me tell you about the grace of Umusa God. kaNkulunkulu awuzele vele abantu aba-right. He does not come upon people who are Awuzele fine. abantu aba-perfect. He does not come upon people who are Umusa perfect. kaNkulunkulu uzele bona laba abahlulekayo. It will come to those who are Umusa discouraged, kaNkulunkulu uzele bona laba abanezona ey'nyanyisayo. to those who are in despicable Laba places, beqhamuka bekhonjwa ngo-5 fingers. others who are Kodwa pointed with 5 masefika fingers. somusa kaNkulunkulu, But when the grace of God ufike comes, ubathathe. it will take them Ebese ubatshatsha. and it will, as it takes Isizwi them, kaNkulunkulu wathathwa. the word of God says when you are taken, Wayotsaliswa. Etafuleni he was placed at the table, likaDavide the table of King David, lobulala ingcili. the one who kills the disabled, Longayithandi ishosha. the one who does not want the lame. Umusa But the grace, wathatha umuntu angamfuni it will take those who are despised wazomhlalisa naye. and it will place them next to him. Abantu mangabe beqhamuka Even those as they come. uMephibosheth ehlele etafuleni Mephibosheth as he was at the table. abangcono kunaye. Even those who are better than him. Kodwa uma befika But when they befike arrived, beshaya indesheni. when they saluted him, Yini eyenza beshaya what indesheni? makes them salute him? Uthi waphila kahle yenze njalo. And
inkosi emhlene yangibheka ngayo ukufihla ihlazo lami umusa kaNkulunkulu The grace of God unamandla is powerful okukudonsa to pull you out uma icebo seligcinile when the plan has kept you, la kade befa khona abanye where others were dying, wena waphila but you lived through that. bathi umusa But the grace of fika God, ukudonsa it will pull you out hamba uyokubeka endaweni ephakemeyo and will place you in higher places, endaweni yamakhosi in places of kings, la ungaqualify khona in a place where you do not qualify. asiphambene ngezinyawo asiphambene ngezinyawo my time is up. umusa kaNkulunkulu The grace of God wanele bonke is sufficient for all. abaphansi abaphakathi nendawo To those who are despised in the middle abaphezulu and to those who are elevated. but the grace of God Kodwa umusa kaNkulunkulu is there ukhona nalapho ukuzocaphuna abantu in order to draw people. abekade wafa You should have died a long time kodwa ago, kugcinwe yicebo but you were kept by the plan. ligcinele usuku It lwanamhlanje was kept you for today, ukuthi kufike umusa for the grace to come phezu kwempilo yakho over your mpostoli life. Amen. mpostoli Hallelujah. Asemshaneni izandla umfundisi ashane inceke enkosi izandla. Sho. Umusa. Hallelujah. Ake simphinde futhi ngelikhulu ihlombe. Tshela umakhelwane ukuthi makhe qhubekele ekujuleni makhe. Ikhona into ezovela qhubekele ekujuleni. Awuthinta ababili abathathu uthi qhubekele ekujuleni makhe, qhubekele ekujuleni. Qhubekele ekujuleni, qhubekele ekujuleni, qhubekele ekujuleni. Qhubekele ekujuleni, qhubekele ekujuleni. Kukhona into ezokwenzeka. Glory to Jesus. Ake simshayele ihlombe elikhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi. Mfundisi wami ngiyabonga incebo. Usungenzela umsebenzi usuqedile. Ake siphinde bazalwane lesibuphe ihlombe elikhulu. Hey. Yazwa khuluma ngomusa. Ya nami ngase ngibuke emumva ngoba uyahamba ukukhumbula ukuthi hey konje uNkulunkulu usake wangidlulisa ezintweni eziso nasentweni eziso nasentweni eziso nasentweni eziso. Hayi ngoba bongcono kodwa ngenxa yomusa. Ngiyacela siphinde simuphe ihlombe uNkulunkulu bangcwele egameni lenkosi. Hallelujah. Siyabonga mfundisi wami egameni lenkosi uNkulunkulu akubusise. Siyabonga abazalwane ngicela leli thuba ngibingelele wonke umuntu okhona lapha endlini egameni lenkosi. Umusa njalo lo ukushintshelwe imic umusa bazalwane. Umusa egameni lenkosi umusa njalo lo. Alibonge igama lenkosi bazalwane ngiyabengelela ibandla lonke ngiyabengelela bonke abantu abasha egameni lenkosi ethu uJesu. Siyabengelela neyouth endala ekhona phakathi kwethu. Ngiyacela bazalwane nayo sishayele siqhwabele ihlombe egameni lenkosi. Amen. Siyabonga siyabengelela our worshipers, praise team bethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, immediate team yethu, the organizers of this youth conference. Nabo sebabengelele egameni lenkosi bazalwane ngeshaya uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni lenkosi ethu Yesu. Amen. Amen. Siyambonga bangcwele uNkulunkulu kakhulu ukuba khona kwenu. Nathi siyafika nje cishe sifike la ngo was it past 10 or 11 past 10 to 11 bese sifikile sisuka eGoli bangcwele kunkonzo ka 6 to 6. So uNkulunkulu ube nathi ke nasendleleni ichayizamela impela ukusheshsha imoto yona besingayigijimisi kodwa yona beyisheshela egameni lenkosi ethu Jesu. Alibonga igama lika Yesu. Bengisho ukuthi beyisheshsha yona kodwa thina besingayigijimisi yona ibizisheshela ngoba imoto yona
yona iya ngokuthi ubeke kangakanani lapha kule ndawo leya. Alibongwe igama lika Jesu. Mawubeke kakhulu nayo yenza kakhulu, mube kancane nayo futhi yenza kancane. Uma sendleleni nje Nkosi yami bazalwane, ngiyezwa manje ukuthi ngifikela ukukhathala ngithi ayi Ndwandwe ako drive normally ngiya drive nje ngibanike mase sizofika eThekwini ngithi hayi ndoda akushayile before sifika before sifika eHarrismith yebe sesi-approacha nje eHarrismith. Ngiyazwa manje umzimba wami nje uyangishiya, ngiyazibuza ukuthi kwenze njani, ngakhathala nje. Ngithi driver ndoda ke ngithi ukulala kancane, ngithi ngiyalala akulaleki, ngithi ngiyacamela ngebheki ubhaka wami akucameleki. Ngiyazibuza ukuthi hayibo futhi ngayithatheli, ngithi hayi mhlambe ukukhathala kwayizolo ebusuku eGoli. Kanti ke nje uma uhamba ku N3 inetwork ayikho kahle, kodwa ke egcineni bese bakhona umzalwane from bomhlathuze siyafona ukuthi hey baba kudala Nkosi yami sekufonela. Ngithi hawu angaze ngithole call, athi kade sekufonela Nkosi yami baba, noma sifona ngendaba ezingekho right. Hey luvele lungithi ke uvalo, ngithi kaze sekwenze njani. Uthi Nkosi yami baba sifona nje abantwana abasuka eCinci, itaxi bisuka eCinci izondlula eMpangeni bese thatha abanye abantu abasha bese beza ngapha kuthiwa sebathola ingozi. Bathola ingozi, kwenzakaleni? Athi nathi Nkosi yami sizwa ngengane efonile ukuthi itaxi njengoba iza ngapha eThekwini noma ibheke eMpangeni, kukhona imoto beqhamuka eBay kuthiwa uMlungu, ivele nje yaphaphalaza yaqonda kubo. Wazama udriver wetaxi ukuswiva, hayi ukuthi wayilanda impela le ku yellow line, uyashaya itaxi kwalimala ingane eyodwa. Babe traumatized nje abantwana. Bazalwana kubanga kuhle ukuthola imessage enjalo. Ngiyabuka nje imoto bangithumela isithombe, ilimele Nkosi yami. Umoya wami nje wavele waba disturbed, ngase ngithi usho ukuthi ke ikhona into uNkulunkulu afuna ukuyenza. Haleluya. Ngiyakhumbula masizo launcha this youth service, kwaba nestorm nakhona. Kwasho ukuthi uThixo icebo lakhe lingevinjwe emuntu. Namanje siyabonga babona abazalwane basemhlathuze bakhona phakathi kwethu, kodwa ke abaningi ababange basaphumelela ukuza bese baphazamisekile abantwana. Kodwa sibonga uNkulunkulu kuko konke abazalwane ukuthi ke baphephile, nalo bethushayekile uma bafika ekliniki bathi awuthintekanga kangako mntwanami. Base bamnika nje lokho abamnika kona, bacheckwa bonke abantwana kuthola ukuthi hayi no ba right. Ake sishale uNkulunkulu izandla kuleyo ndawo ukuthi ke ba right. Uyazi uma umzali uyathinteka man mawuthola into ethinta izingane zakho, kodwa ke ngiyamaza uNkulunkulu esimkhonzayo. Alibongwe igama leNkosi. Ngisazokhuluma nabo abantu abasha. Ikhona lento bantwana bami nina ninge understand. Ikhona lento uNkulunkulu, mina ngidlule ezintweni eziningi. Sengumuntu omusha, sengikhulakhulile manje. Dlule ezintweni eziningi. One into engayibamba ukuthi into engiyenzayo yaba nama challenge, yaba nezimpi kimi, sekuyisign sengafunda asifani ke singabantu. Kodwa mina uma ngabe uNkulunkulu azokwenza into, kuzoba khona something
ezokhoza nje isiphithiphithi ikhoze nje ukuthi uluze ulahlekelwe ifocus. Uyabona usathane kube ngiyayazi ilanguage yakhe, bengizokhuluma naye ngithi kuye change strategy, ayisasebenzi lento yakho, ngoba makwe kwaba nesiphithiphithi sengiyazi mina ukuthi owaphezulu ezulwini kukhona afuna ukukwenza. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba waseka, ngiyamethemba, Iyamethemba, ngiyamethemba waseKalvari. ngiyamethemba, Iyamethemba, ngiyamethemba, kodwa singasho nje ngiyamethemba, Iyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba, Yeah.
Ake shaye izandla zethu thina sonke sivule imilomo yethu kube lowo nalowo besiyakhuleka kuNkulunkulu abonge lolu suku abonge lo musa egameni likaJesu Kristu Nkosi nongumsindisi wethu akoshaye izandla uvule umlomo wakho and begin to pray right now in the name of Jesus. Baba wethu namandla onke, Baba wethu loyingcwele, babegameni lingaphezu kwamagama, babegameni esithi nasilibiza, Baba kuthuthumela amadimoni, Baba kuncibilika izifo, ubona ababimithi abathakathi, Baba kuqashuka izibopho, Baba kuvuleka iminyango, bayathe uNkulunkulu, bayathe dwala, bayathe mdala wezinsuku, bayathe ngqongqoshe, bayathe sonini nanini, bayathe mhlanu banzi, wena wathwala uIsrayeli minyaka engama-45 kazange akhokhelwa isicathulo, kazange akhokhelwa impahla. Sithi bayathe emva kwemini, kubani uNkulunkulu onjengawe, kubani uNkulunkulu ongafaniswa nawe, bayathe ndoda yamandla, bayathe ndoda yayikhwepha, bayathe wena ohlele phisa amagebhugebhu, mlonthi ka-Israyeli, kawozeli uNkulunkulu, kawulali idwala, bayathe uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, sibonga umusa wakho, sibonga ifavor yakho, sibonga igrace yakho, ngegama lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Bayathe uNkulunkulu, yenza njalo dwala,
njengoba bawenzile emhleni ka-Elizabeth akhuluma ngawo wathi yenze njalo inkosi ukususa ihlazo lami yenze njalo uNkulunkulu egameni likaJesu moya oyingcwele lithi izwi likaNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle kubo bonke ababiziwe ngokwecebo lakhe bayode uNkulunkulu babe egameni likaJesu lokhu isitha besihlosile babona amandla sibonga ukuthi uguqula izinto washintsha amatafula babe egameni likaJesu babe egameni eliphilile siyabonga uNkulunkulu liphilile linamandla izwi lakho liphefumulelwa nguwe uNkulunkulu wethu lingephume kowakho umlomo laphindele emumva lingawenzanga umsebenzi bayade uNkulunkulu busisa leyo naleyo ndlebe ethe babayalizwa moya oyingcwele malisebenze ngaphakathi kithi malakhe Nkosi lidale ngegama likaJesu maligashula izibopho kuvuleka iminyango moya oyingcwele. We pray for your grace, we pray for your favor in the mighty name of Jesus. Father, we give you glory, Father, we give you honor in the mighty name of Jesus. Arise, Jehovah, may all your enemies be scattered in the mighty name of Jesus. Bless these young people, Almighty God. Bless our elders in our midst in the mighty name of Jesus. Release your power and your anointing upon their lives in the mighty name of Jesus. I bind every demonic assignment, I bind every demonic powers, every forces of darkness right now, Father, in the mighty name of Jesus. We declare and we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. Arise, Jehovah, arise, mighty one of Israel, fight our battles in the mighty name of Jesus. Rekataliba sutapara mikadoshi kaparando mikatababa sikete. Heal those that are sick, Almighty God. Deliver us, oh Father. Deliver these young people in the mighty name of Jesus. Deliver us, Nkulunkulu Ntwele. Kasula onka maketango. Amophumuta bushakeka maliga Jesu. Kasula wonka maketango. Amophaba salibetu Nkulunkulu. Baba wethu namandla. Linamandla izwi lakho. Lesika lendlula inkemba. Esika nhlangothi zombili. Malike laphuma kowakho umlomo. Alibuyele mumva lingawenzanga umsebenzi. Baba siyalamukela, sibonga ifavor ngegama likaJesu. Sibonga ukusikhumbuza ukuqhubekele kujuleni ngegama likaJesu. Philisa omunye nomunye babakhona kule ndawo, philisa ngisho nabasemakhaya. Aqibopho uNkulunkulu, vula babi iminyango. Siyabakhulekela abantu abasha, makuvuleka iminyango egameni likaJesu. Abafumana imisebenzi, abaphase babe ezikolweni, abafumana imishado, abaqala amabhizinisi, abaphumelela kuma-gift ababusise ngawo ngegama likaJesu waseNazaretha. Yonke imimoya asayiniwe ngalesi sikhathi ukuzothomenta nokuzohlasela abantu abasha, Baba siyayala, Baba siyayikhuza, sithi ayinagunya Baba, kayinasabelo egameni likaYesu Kristu inkosi nomsindisi wethu. Sibongile dwala lethu, sibongile Nkulunkulu wethu, sibongile mdala wezinsuku nayi nenkonzo yakusasa. Baba siyayikhulekela ngegama likaJesu. Release your power,
Release your power. Release your fire. In the mighty name of Jesus. Dear Heavenly Father, in the name of Jesus, release your power. In Jesus' name. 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 In the mighty name of Jesus. Ziyakasuka izibopho. Bayakhululeka uNkulunkulu. Yonke imimoya ethunyelwe igodlweni zobumnyama siyayinqoba, siyayihlulekisa ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga mdala wezinsuku. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siyabonga amafunga angashiki. Siyabonga lizwi leqiniso. Siyabonga dwala lethu. Sisaphuma uNkulunkulu namandla ngokwehlukana kwezindlela zethu. Baba, siyalikhulekela ukhuselo lakho phezu kwethu nakuyinqola esiyokhwela kuzona. Baba wethu namandla, sibhinqa igazi likaJesu, siyalela yonke imimoya. Sithi Baba, kayinagunya kayinasabelo phezu kwempilo zethu. In Jesus' mighty blessed name. Akoshaya izandla zakho bese uyabonga egameni lenkosi. Asimshaleni kakhulu uNkulunkulu izandla egameni lenkosi. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane. 2 minutes singahlala nje phansi egameni lenkosi ethu Yesu. Angazi ubusuthathiwe, ubusuqoqiwe umnikelo. Ubusuthathiwe. Okay, mina okwamike enkuzelela ngaphambili ukuzo appreciate nokubonga the organizers ukuthi nisorganizele lenkonzo yabantu abasha futhi ningabe discourage. Everything start with one step. A journey of 1,000 miles, it start with one step. Tshela umuntu omusha eduze kwakho ukuthi khona la siya khona. Yamtshele nje ungesabi, mtshele ukuthi khona la siya khona. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Nkosi yami, bafundisi bami siyabengelela. Mfundisi uNdabandaba siyabonga ukuthi ube khona, man of God egameni lenkosi. Prophetess siyabonga nakuwe. Nabuke nkosi yami ivakashi ihambele zethu. How siyaqala yazi ukudibana nomfundisi kodwa sengivele nje ngamthanda. Yazi ngavele nje ngamthanda, ngiyamuzwa ukuthi unalento yasezulwini. Yazi umuntu onezwi uyamuzwa. Sengisho ukuthi ngamthanda. Okay. Ngoba kulezi insuku liyabhubha konakele, angicacise kahle. Sengisho ukumthanda lokhu ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Fanele sibokucacisa mfundisi kulezi insuku ngoba kubi iyathandana igeke. Manje uyabona enye indoda mayizothe enye kwenye indoda iyayithanda. Thanda kungezwakali kahle, that's why ngifuna ukuthi ngiyicacise ngithi ngisho lolu thando luka Yesu mfundisi wami. God bless you, sir. God bless you. God bless you. Bless you. Amen. Yeah, yabona icacile ukuthi bathandana ngothando luka Jesu. Bazalwane siyabonga kakhulu, asizomosha isikhathi ngoba abanye nkosi yami baya kude. Siyabonga kakhulu nkosi yami, ngiyababona abasemhlathuze, mina bese ngithi vela abasezi. Nkosi yami siyabonga ukuthi babe khona phakathi kwethu noma isimo besingavumi, kodwa nje bathi nje la siyaya kule nkonzo yabantu abasha. Siyabonga kakhulu kuYouth Endala, obaba nomama abakhona phakathi kwethu. Siyakuhlonipha kakhulu lokho ukuthi nibe khona nizohlanganyela nathi singabantu abasha. Sengisho ukuthi sizohlanganyela negenge ngoba nami ngibalelwa ngapha kwisite labantu abadala leYouth Endala. Alibongwe igama lenkosi. Ake nishayile izandla abantu abasha. Awu kodwa nkosi yami ngifike late, ngiyayazi ke le genge mayihlangene yayenza into yayo. Awu kodwa nkosi yami ngifike vele sokumfundisa ngibabonanga, sengizobabamba lapha kumabona kude egameni lenkosi.
siyabonga kakhulu ke bangcwele. Ngiyacela nje ukwenza umkhuleko ngibeke abantu abasha izandla njengoba bekuyinkonzo yabo. Siyambonga kakhulu ke bangcwele uNkulunkulu ukuthi nikezele nidele konke kubhizi manje ikole zivaliwe kuyehlwa kenyuka kodwa nje ukuthi ninikeze ithuba egameni lenkosi ukuthi nize nizohlanganyela nathi senisibusise ngendlela emangalisayo. Ngaphambi kokuba ngibabeke izandla ngicela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika, whether umuntu omusha whether ungumuntu omdala, uyaqala nje ukufika phakathi kwethu ukuthi ngiyaqala ukufika la ekhaya eEagle Mountain. Kodwa nje soloko ngifikile yazi ngizwela nje ngisekhaya. Cela nje ukubabona baphakamise izandla. Ngibuke kahle ngoba ngiyabaza abantu bala ekhaya. Ngiyabazi yabo nje njengalwasizlowa. Hayi iqiniso lihle mntanami. Angikwazi noma ungasiphakamisela isandla kodwa nje yena loyo niyawazi umkhuba wala ekhaya. Mfowethu nakho ke yayinhleke leyo nto ngiyayithanda ke abantu abasha kwakuhle. God bless you my brother. uNkulunkulu akubusise ngisibonile esinye isandla lapha emumva. Oh Nkosi yami Jesus. Bashaleni izandla bonke. Siyabonga abafowethu. God bless you. uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ethu Jesu. Nceku phinde ngibonge futhi kakhulu nje on your busy schedule ukuthi nje Nkosi yami usinikeze ithuba lokuthi uzokhonza abantu abasha. We are so motivated, sifundisekile futhi sibusisekile egameni lenkosi uYesu. Ngiyithandile into oyithintile othi into engikhuluma ngayo kulezi insuku ukuthi kulezi insuku kuyawucaca abantu abasindiswa kushaya ichorus. Kule insuku kuyawucaca abantu abathandazile uNkulunkulu wabaphendula, kwabakhona abathandazayo wangaphendula uNkulunkulu. Kuyawucaca kule insuku ukuthi abantu ngoba ngaphenduli noma njengoba angakaphendula uNkulunkulu basazonamathela yini kuye noma bazothi hayi ayisebenzi lento ngino 5 years kunganamehluko empilweni yami. Kulezi insuku kwangathi uNkulunkulu uthi ngifuna benhliziyo yami. Kulezi insuku ngathi uNkulunkulu uthi ngifuna bazonamathela kimi irrespective of the circumstances and situations. Uthi nje uNkulunkulu ngifuna ukubona kukhona abantu abangazi ukuthi phakathi kwethu siyavivinywa. Umfundisi ufike uhamba phezulu kwayo. Ngithe mina ziwu2 izinto uNkulunkulu azenzayo kule insuku. Khona abantu abavivinywayo laba abatestwayo. Bese kuba khona abantu abalingwayo. Abanye lokho kwenzeka kuwe isilingo nje esisuka kuSathane kodwa uNkulunkulu kayivumele kwesinye isikhathi into. Alibonga igama lenkosi. Bese kuba khona labo ukuthi isizini yabo uNkulunkulu kahambi nomuntu angamtest. No test, no trust. In order for you ukuthi uNkulunkulu akwethembe fanele uNkulunkulu aqala ku test. uNkulunkulu uyasitesta lokho sithi uyasivivinya. Kepha isitha sona uyasilinga lowo. Ufuna ukusenzisa izinto esingafuni ukuzenza. Uyasilinga kepha izilingo uNkulunkulu uyazishintsha. Okubi uSathane bekakuhlose ngempilo yakho uNkulunkulu vela kuguqule kube ngokuhle. Lokhu olingwa ngako akuzi ukubulala. Angeke ukudestroy umuntu omusha ukuthi awusebenzi, ukuthi esikolweni awenzanga kahle, akuzi ukubulala kodwa uyandluliswa. Lalela, after this you shall have a testimony. After this you shall have a testimony. Mshaleni isandla kakhulu uNkulunkulu. Ngicela baphakame ngezinyawo abantu abasha. Ngikhulekele ngizoqala ngabo kodwa nje wonke umuntu okhona ngiyafisa nje bazolana ukunibeka isandla nje ngikhuluma isibusiso ngikhuluma iprotection kaNkulunkulu. Abanye anisebenzi ngicela nje mangubeka isandla ubambe umsebenzi. Mfundisi mhlambe it was about time ngoba uNkulunkulu usebenza ngendlela ezifihlakele. Mhlambe it was about time ukuthi the message oyibekile lapha yanyakazisa abasemagunyeni base bathi ke simfaka indlela le. Mhlambe uNkulunkulu uthi ke kunama message manje
ozothi na wafaka lapha ashake isizwe anyakazise umhlaba. It's about time. uNkulunkulu umuzwise kahle nceko mhlambe vele uNkulunkulu usethi now is the time ukuthi ube full time kulo msebenzi wami. Cela nimshayile isandla egameni leNkosi. Haleluya. Ngiyacela asizeni sonke bazalwane bengizoyibiza ialtar call kodwa ngiyababona bonke labantu abalabasindisiwe. Ukhona mhlawumbe umuntu othi mfundisi ungakabeka abantu izandla mina Nkosi inkosi bengakayamukeli. Ngiyacela mfundisi siqale ngabo labo ngoba imphefumulo ayive ibalulekile Nkosi yami. The purpose of preaching the gospel is to win souls. Salahlekelwa ipurpose bazalwane lilimele ivangeli. Ukhona umuntu okhona othi mina angasindiswa ngiyacela ukwamukela uJesu. Angisibona isandla kusho ukuthi basindiswe bonke abantu abasha na wonke umuntu okhona. Asishayile uNkulunkulu elikhulu ehlombe. Asizeni sonke bantu abasha ningahlabelela bangcwele ngibeka izandla phezulu kwabantu abasha. Baba ngikhulekela ukhuselo lakho baba iprotection bafihle uNkulunkulu ngaphansi kwesakhe isandla esinamandla. Bafihle uNkulunkulu ngaphansi kwesakhe isandla esinamandla. Jesus mighty blessed name. Bafihle uNkulunkulu ngaphansi kwesakho baba isandla esinamandla. Bavulele iminyango baphumelelise. Bafihle uNkulunkulu ngaphansi kwesakhe isandla. In Jesus mighty name. Bafihle uNkulunkulu balwele kwizimo ababhekene nazo. Banqobele uNkulunkulu. Jesus mighty name. Baba bafihle ngaphansi kwesandla sakho. Release amandla ugcobo phezu kwempilo zabo. Balwele uNkulunkulu. Baba balwele ngiyathandaza. Ngirelease amandla baba ngirelease ugcobo phezu kwabo. In the mighty name of Jesus. Ugcobo lwakho malehlele phezu kwabo. Ngegama leNkosi uJesu. Sandla sakho uNkulunkulu masibathinte ngegama leNkosi uJesu. Bavikele uNkulunkulu ezikolweni emisebenzini emakhaya. Bafihle dwala ngaphansi kwesandla sakho banesinamandla. Ngegama leNkosi uJesu. Zambule uNkulunkulu ophilileyo. Zambule uNkulunkulu angcwele. Ngegama leNkosi uJesu. Baba wethu namandla vula iminyango baphumelelise dwala. Ngegama leNkosi uJesu. Moya ongcwele ngithethela ugcobo. Baba ngithethela amandla. In the mighty name of Jesus. Ngithethela ugcobo lwakho uNkulunkulu. Baphakamise ngalomzuzu. Baphakamise baba ngalesi sikhathi. Ngegama leNkosi uJesu. Bayade uNkulunkulu. Baba vula iminyango emisha. Baphumelelise abantwana bakho. Ngegama leNkosi uJesu. Oshatani baba ukosaya. Liparadoshi kamaya. Repepepe seketelebosa. Nena baba bosikatala baba. Ikamama mandoshika. Likapapaya di baba sika. Repepepe sikapaya. Sikatali. Ikatala baba bosaya. We speak healing and deliverance. In the name of Jesus. Koshata. Lepeke satani. Kosha. Yantete boshata baya. Unkulunkulu akagcwalise ngamandla. Ngegama lika Yesu waseNazaretha bayade uNkulunkulu. Bayade dwala, bayade dwala wazinsuku. Ngegama lakho. Ngethela ugcobo. Ngegama leNkosi yethu Yesu. Khulula baboshiwe. Kasula babizibopho. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Mlilo othulayo yehlala phezu kwakhe right now. Yehlala phezu kwakhe right now. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bayade uNkulunkulu. Bafihle dwala. Bafihle uNkulunkulu ophilileyo. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bafihle uNkulunkulu wethu. In the mighty name of Jesus. Bafihle dwala babathise amandla. Babathise umlilo. Babathise ugcobo. Ngegama leNkosi Yesu.
Jesus mighty name. Bafihle dwala. Bafihle uNkulunkulu ongcwele. Balwele kuzo zonke izinto. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Mlilo odlayo, mlilo othulayo. Balwele uNkulunkulu. Lwela nabantwana babo. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga dwala. Sifihlele bona. Sigcinele bona. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sigcinele bona uNkulunkulu wethu. Sifihlele bona dwala. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Sifihlele bona uNkulunkulu. Sigcinele bona. Ngegama lenkosi yethu Yesu. Ngegama elinamandla. Sigcinele bona uNkulunkulu. Sifihlele bona. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Ake sishale uNkulunkulu isandla esikhulu. Mshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Mfundisi buyizo sithathela ufefe usivanele inkonzo. Uprogram director uzoza asitshele ukuthi what next egameni lenkosi uJesu. Ngiyacabanga ukuthi ngapha ngaseswini ngiyacabanga ukuthi ikhona intwana elungisiwe. Umcimbi onganalokhuzana awuthi ncamncam kahle. Yebo sidlile kwelika moya kwangathi kodwa singake sithi thandaza mfundisi wami. Singavala amehlo bazalwane.